Isikhungo esilawula ukusebenza kwezikhumulo zezindiza kuleli Airports Company South Africa sithi konke sokumgomumo njengoba sekuqale amaholide asehlobo. Kulonyaka kulindeleke ukuthi senyuke ngamaphesenti ayishagalolunye isibalo sabantu okulindeleke ukuthi basebenzise izikhumulo zezindiza kuleli zwe. I-ACSA ithi ilindele abantu abacela izigidini eziyi-16 abakuleli zwe kanye nasemazweni omhlaba ezikhumulweni zezindiza zakuleli zwe kulamaholide asehlobo. These projections are not a thumbsuck. They are based on projected ticket sales, where tickets have already been bought. They are based on a percentage of what we expect to be late ticket purchases across the board. We also are expecting then, immediately after the festive season, the first peak on the Friday would be the 132,275 on the 2nd of January, and that number starts going down in February, 130,000, and in March, 129,000. Abezokuphepha ezikhumulweni zezindiza bathi bazosebenzisana nesikhungo esibhekele imingcele i-Border Management Authority ukuqinisa ezokuphepha ngalesi sikhathi samaholide. Between 70 to 80 BMA officials have been added in terms of the staff, so that we are able to handle the peak as it is. Kusenjalo, isikhungo esilawula imingcele yakuleli zwe i-BMA sevimbe abantu abangaphandle abazame ukungena kuleli zwe ngokungemthetho esikhumulweni sezindiza i-OR Tambo International izolo. Kulabo kukhona abadabuka e-Ethiopia nase-Bangladesh. Iqeqebana lokuqala litheleke i-OR Tambo ngendiza yase-Ethiopia kuqinisekisiwe ukuthi amaphepha abo angawomgunyathi nokwenze iziphathimandla zasola ubugebengu bokushushumbisa ngabantu. They just carried fraudulent visas. They tried to blend themselves with the locals, with the citizens, and they were detected there through the vigilance of our port management there at OR Tambo. Seziqalile izinhlelo zokubuyisela labantu emazweni abo.